Since nisembhidlongeni nisemkhankasweni wokuthi nilanda amavidiyo amadala kakhuzana o-2020, 2021 nizowachuma ney'gemegeme zamanje, yithi-ke senilandele la mavidiyo eningawafuni anemeseji akhuluma into ephilayo ngoba okwavelela nina ngale ngaphesheya naba nebhadi. Hlale ngisho ukuthi nalo mculo elimlandelayo unebhadi lokulandelwa abantu abafana nani. Phinde ngingasolika nokho ngoba naye akanikhuzi into eyodwa, naye uyanithanda liweni ngakhona. La ukhuzane oyenza ividiyo nje bengakafikeli abo-TikTok laba osekuthi uma kunama-consequences bese kuba ney'nkinga ey'ningi ezenzakalayo. Wayekhuluma kahle la khuzani, ekhuthaza abantu, egqugquzela abantu, ebatshela ngempilo nanokuhamba nje ngokuqonda empilweni. So le vidiyo ngiyayazi angeke ibathole abantu abathize abangayiphusha nabangayidlala, nabantu abangayilalela ngendlela e-right eqondile. Kodwa kufuneka la mavidiyo la ukhuzane ayeyikhulumela khona into eceleni imikswe nenye ividiyo yamanje. Akakaze ukhuzane aphoste izinto ey'bhedayo for iminyaka. Ubephelele ukuyidifenda, ama-Blue Nation ebephelele ukumdifenda iminyaka neminyaka, especially ngo-2023 nango-2024. Sebenze kanzima nje ezama ukudifenda nje igama lakhe until kwaze kwaba ukuba-ke uyehla-ke ama-Blue Nation avela aphakamisa ikhanda ukuthi no, iqhawe elethu siyalithanda. So besithi ukuyilalela kancane-ke le vidiyo le khuzane sizwe ukuthi oyekhuluma ngani. Siyawazi-ke amavidiyo anje abawathandi ngoba yini? Ukhuzane akabhoki, ukhuluma kahle, bafuna lawa asuke eyikhulumela khona engahlanganisi muntu, bewathathe bewakhate bewenze o-peace beyowafaka ku-Facebook. Ngiyeke nginincome kodwa ngale ngaphesheya i-propaganda ngiyayenza, ngiyakwazi ukuyiphusha i-propaganda njengobaba wenu ekwazi ukuzenza i-victim isikhathi eside, angeke nganiwini cause ukuba i-victim uyakwazi ukuzenza, hlezi yena esukelwa, hlezi yena evalelwa, hlezi yena kuwumuntu nje Nkosi wami wenkosi osukwelayo. Kodwa akasikho-ke lapho. Kwesizwe le vidiyo khuzane ukuthi wayithini kuyo. Sanibonani wey'ngane zakwethu. Ngithi ake nginitshene nje indaba engingayibuzanga. Ake nginiqinele nje nami namhlanje. Ake nginitshene nje, ake nginiphaphele nje. Hawu, kade babephapha abantu, nami ake nginiphaphele nje. Ake ngiphaphe nje, uyabo. Bafowethu, emhlabeni baningi abantu abasemhlabeni. Baningi abantu abasemhlabeni. Njengoba abantu bebaningi kanje emhlabeni, khona zonke inhlobo zabantu ongayicabanga ezikhona la emhlabeni. Qaphela unyawo lakho la olugxoba khona. Angiphinde futhi baba. Qaphela unyawo lwakho la olugxoba khona. Baningi abantu emhlabeni. Kunamathuna, kunabantu abahamba emhlabeni ngenxa yokungaqapheli. Emhlabeni kunabantu nje, umuntu nje wathi ezalwa wayinikwa umsebenzi wakhe kumele awenze emhlabeni. Miningi imisebenzi nje basela emhlabeni safika siphethe imisebenzi yethu ezoyenza emhlabeni. Umuntu nomuntu uzela inhloso. Zibuza umbuzo ukuthi abenze bobubi emhlabeni uma ngaba bezile ukuzokwenza okubi, yini bengafi bephele? Bahlaleleni abantu la emhlabeni ababulala abantu, bahlaleleni abantu emhlabeni abahlukumeza abantu, bahlaleleni abantu abakhalisa abantu. Ingoba baba bezosebenza imisebenzi iziphiko zabo. Wena ungayitshela ukuthi umuntu uma yenza okubi uzojeza, mhlawumbe aphile kabuhlungu, alale engadlile, kodwa uyambona umuntu wenza okubi, kodwa futhi uyambona nje uhamba ngemonto enhle, akana stress, ingoba uyayiholela into ayizele emhlabeni. Bafowethu, qaphela unyawo lakho la ugxoba khona. Emhlabeni kunabantu abafikela nje ukuzobhidliza imishado yabantu. Emhlabeni kunabantu abafikela ukuzosebenza ukuthi belale namakhosikazi abantu. Emhlabeni kunabantu abadalelwa nje ukuthi befike emhlabeni bezokhalisa nje abantu, bezohlumeza nje abantu emhlabeni. Kunabantu abafikela ukuzobulala abantu emhlabeni. Engicela ukuthi ukwenze musa ukuthemba umuntu.
ngoba akekho umuntu othi mayefika empilweni yakho athi mina njengoba ngisempilweni yakho ngizokubulala, mina njengoba ngiseduze kwakho ngizokuphilisa kabuhlungu, mina njengoba ngiseduze kwakho kahle kahle ngizokuvimba impumelelo yakho ukuthi ngayiphambili. Wonke umuntu ufika empilweni yakho ezokusiza, wonke umuntu ufika empilweni yakho emuhle. Umbona kanjani, wazi kanjani kulo muntu uze kahle noma uze kabi ukuthi ungamthembi? Ungalinge nje uthemba umuntu empilweni, ngoba wathemba umuntu empilweni ila ozohamba khona. Baningi abantu ababelungile emhlabeni abafa ngenxa yokuthemba abantu, abadestroyeka ngenxa yokuthemba umuntu. Ukube abangani sasingenabo, kungabe izitha zethu ayizazi imfihlo zethu. Kuze isitha sakho sazi imfihlo yakho ingenxa yomngani wakho. Lo muntu oseduze kwakho yena muntu kanye yokusha. Uyazi umuntu engimthandayo, ngimthande futhi ngiyamxolela mina umuntu osuke ivezile empilweni yami ukuthi lo muntu akangifuni, noma ngihlangana naye ushintsha indlela. Ngiyamthanda lo muntu. Lo muntu ngeke angenza into embi ngoba uyakwazi ukuthi angikhombise ukuthi akangithandi. Uyingozi ukuthi umuntu engakuthandi bese kufihlela, bese hleke veze lo mhlathi. Kunzima, kubuhlungu, akwemukeleki. Ngifisa ukunitshela lokhu bafowethu. Umuntu emhlabeni unoNembeza. UNembeza ngufanisa njengento eyibhola engenambobondawo. Uma uzofica imicabango yokwenza okubi, uNembeza usuke ungenayo imbobo yokuyivumela lonto le ukuthi uyenze. Ingakho uNembeza wakho uthi no. Bese wena uyawubhoboza uNembeza wakho, uyawutshela ukuthi cha ngiyayenza lento. Ngesikhathi uthi wena ngiyayenza lento, uNembeza uyaqhaqezeka, uvule kumfanto, uyavuma ukuthi uyenze. Kodwa bese ulokhu usho ukuthi mina bengingafuni, kodwa bese uvuma, bese uvule kumfanto. Uma ngabe usunomfanto uNembeza wakho, ayisekho into uNembeza yobuye ukuphikise ngayo. Ingakho mangabe wena wajola uganile wakuphikisa uNembeza wakho ukuthi ungayenzi lona, wajola wena waqhaqezela, sokulula ukuthi uhlezi ukwenza lokho, uhlezi ujola. uNembeza kunje ngisho into ungasafuni ukuyenza, uvela uvume nje hayi uyenza ku right. Ayithona wanginqabela from the day one ku right, yenza. Yabo, ngizama ukuthi ke nina nisenonembeza abaphelele, wena osakwazi ukuyikhuza uma ukuthi thatha isibhamu yoshaya umuntu, wena osakwazi ukuyikhuza uma ukuthi jola kodwa uwazi kahle ukuthi unendoda straight kuwena, wena osakwazi ukuyikhuza ukuthi ungayenzi into embi, ungayenzi ngoba uma ngabe uke wayenza usubulela uNembeza, usuyohlezi ukwenza okubi. Uma ngabe nje uke wenza into embi empilweni kumuntu, uyohlezi uyenza leyo nto leyo nje, usohlezi uyenza kubantu ohlangana naye. Ngisho usungasathandi ingoba uNembeza wakho wenze njani, wawuphikisa. Wena osakwazi ukwehlula uNembeza wakho, lento ekukhuzayo osakwazi ukuyihlula uyivumela, osakwazi ukuvumela uNembeza wakho, ubusisiwe ngoba angeke uzukwenza okubi. Uma ngabe wabulala umuntu owokuqala, sokulula ukuthi umbulalo wesibili. Zibuza ukuthi kunzima yini enganzima into osake wayenza. Yabo, ngizama ukusho ke bafowethu ukuthi asiqapheleni singabaphikisa oNembeza bethu. Okugcina, njengoba bafowethu empilweni singafani, khona abantu empilweni abadonsa kanzima. Ungathatha umzimba bakho uyitshela ukuthi uyophila lobo mzimba kuze kube ngunaphakade. Ukubona mawudukelwe into endlini, uyafuna mhlawumbe ke sithi udukelwe imali endlini, uyafuna thula ngisho amacansi akade ahlala senentuli, thinta itheku ubuwazi kahle kamhlophe ukuthi akazi ukufikela, azowathintela amacansi, uthulule yonke indawo, kanti into eyifunayo ilapha kwetafula.
uyazi ukuthi le mali kade uyifuna endlini osuyithola phe kwetafula noma uthi ubuyothenga ngayo utshwala uyidakwe kodwa ngeke usakwenza la ngoba usubuzwile ipain yokuyicinga. Isizathu ngokubuka kwami njengoba ubona ukuthi empilweni awukafiki empumelelweni, usayifuna impumelelo. Sadayisa amatamati wayeke ngalungi, hambe uyosebenza uyeke, thawu incane imali phuma, uthi kanti yini izinto engahlangani. Into eyifunayo isobala kuwukuthi idalwa zakini noNkulunkulu wakini, uNkulunkulu wakho noNkulunkulu wakho wenzela ukuthi uma usuyithola impumelelo ungayixhaphazi, ucabanga ubunzima obuhambile usayifuna. Ngiyabonga.